Ngiyanibingelela. Igama lami uPhilisiwe Shabalala, i-beneficiary yakwa-Etia. I-Phillis Bakery ibhizinesi yomuntu omnyama wesifazane oyimina eqalwe ngo-2019 endaweni yaseMahlongwa Mission eMkhomazi. Ngiyiqale ngokuxhaswa u-Etia ngo-2016 mangingaphosisi. Esaqala siseThekwini sikwi-competition eyayibizwa nge-cook-off competition. So ngawina lapho i-award, ngathola u-position 3. Then imali engayithola lapho ngaqala ngathenga i-equipment. Then that is how i-Phillis Bakery started. E-Phillis Bakery siyabhaka, sibhakela lonke uhlobo lemicimbi, sibhaka nesinkwa. And njengamanje isinkwa sesithole umsebenzi with i-police station yase-Scotberg. So sibhakela obhuti bethu nosisi bethu laba abangaphakathi amabanjwa on a daily basis, 7 days a week, izinkwa eziwu-30 ngosuku. Okubeke i-breakthrough ngakujabulela kakhulu yila esibona khona-ke manje ukuthi hhayi imisebenzi yabonakala, and siyabonga kakhulu ku-Etia ukuveza la makhono endaweni yaseMahlongwa. Njengoba ngisho ukuthi ngathola imali ewu-10,000 rand engathenga ngayo i-equipment yokuqala. Kuthe when was it? Ngisakhumbuli kahle unyaka. Ngaphinde bangixhasa ngathola imali ewu-200,000 ku-Operation Vula Fund, bangithengela more equipment eyenza ukusebenza kube lula, nokwangigqugquzela ngempela ukuthi ake ngisukume ngiyibambe lento. Kahle kahle senza izinkwa ziwu-2, senza u-white no-brown. Kodwa okwamanje sesisigxile kakhulu ku-white. Isizathu sine-branding packaging eya-brown bread. Ngenxa yokuthi iyabiza, sangakwazi ukuthi sibe ne-branding yezinkwa ziwu-2 for now. So asikaka-supply isitolo-ke, but siney'tolo ezithi zisilindile as soon as into yethu iba right, sesikwazi ukuthi sibe nesinkwa esimhlophe. Then sesizokwazi ukuthi sisapplaye iy'tolo nje emzinto bayasifuna impela isinkwa sala ekhaya. Lana e-Scotberg e-police station khona-ke kulula because kusuke kuyisinkwa esingayi kohlala kuma-shelves esizodliwa manje. We are using a clear plastic bag. So kulula-ke ukusebenzisana nabo. Ama-challenges enginawo ukuthi i-equipment ayikho enough, and enye i-challenge engiyibonayo ekuthenini if sekuzamekile ukuthi ngithole le branded packaging ya-white bread, i-transport yokuthi ngihambise-ke manje ema-tuck shops nasey'tolo, amandla kuzongithatha isikhathi ukuthi ngikwazi ukuthola i-transport yokudiliva. Whereas sengike ngakhulumisana nabanye abafethu abaney'moto la endaweni ukuthi what if sisebenzisana bengidilivela, because khona ama-tuck shop abekade willing to take u-brown bread. Ngabona ukuthi ngiyashayeka, isinkwa asinayo leyo mali eningi kangako ukuthi ngabuye ngikwazi ukukhokhela umuntu wemoto. So ngiyadinga ukuthi ngibe nemoto yala e-bakery okuyiyona ezohambisa i-product yethu. Le yokuthi nje sengisebenzisana ne-police station isho lukhulu kakhulu. 2, iy'tolo njengoba bengifonela ama-owners ey'tolo bethi bacela izinkwa ey'tolo zabo, kusho kukhulu. 3, umphakathi was very happy ukubona isinkwa sami. In a way babesiphambanisa, babethi sengithathe shuthi sengicollaborate no-Alban, bengaboni kahle ukuthi hhayi la kubhala ukuthi Phillis Bakery. Senza
izinkwa namakhekhe. Amakhekhe emicimbi, umngcwabo, all kinds of occasion. Siyayibhakela nawo ama-birthdays, nabemishado, imembeso. Senza lonke uhlobo nje lwamakhekhe. Ama-future plans, sifisa ukuba nendawo evulekile ezokwakhiwa as a proper bakery, ivuleke ishaye umoya ukuze sikwazi ukuthi siqashe sibe nestaff esimo, ngoba lana nje ku-squashed ngale ndlela ukuthi even if siyabona ukuthi namhlanje siyamdinga umuntu wetoho, uzongenaphi, sivele simpintshene siwu-2. Ne-transport-ke njengoba kade ngichazile iyadingeka, more equipment ukuze umsebenzi uhambe ngokushesha. Because isinkwa nje sinomsebenzi, isinkwa abantu bayasifuna kakhulu. Kudinga sibe ne-equipment ezokwenza ukuthi umkhiqizo usheshe. Sitholakala eMahlongwa Mission, kaSibiya erenki yaseMkhomazi. Inamba yala ekhaya ithi 062 073 6475. 062 073 6475. Siyakwazi ukuthi sikhiqize more for abantu abafisayo ukuthi bafisa ukudayisa, mhlawumbe ikhono lokubhaka umuntu akanalo, bavumelekile ukuthi bangeza even izinkwa. Kuba ney'nkonzo kokunye uthole ukuthi kunama-gatherings, abantu bafuna more izinkwa. Angakwazi ukuthi umuntu eze la ekhaya oda izinkwa ayidayisele. Ama-rolls futhi siyawenza la ekhaya, umuntu anga-oda ayidayisele, abanoshisa nyama kanjalo kanjalo. Igama lami uPhilisiwe Shabalala. I am the next billionaire.